kona ukumandla ngibonge babumlali umntathembe bikyala bazalwane uJoe sisemuhle babumlali ngibele mama amabona basiwonke omama bobaba intombi lensizwa ingane encane sesiyisikole siwela ngibona ibhendi siyilahla emuva uma ashazi bazalwane uJoe sisemuhle mina ngiyazi kuko konke okwenzekayo ngibonela nje uJehova angithi ngimazi ngizi ngithi azize ukuthi uJehova akwazi ukuthi ashaya bazalwane inkade lana ngidlulisa abazobonga ungamshabalali bakushabalala ongasekho yibo abangikhuma baba nami bangisiza ukuthi kube khona izinto eziphumayo ngibonge nobabulangeni for mentoring bazalwane ngiyayazi indlela yami noJehova angimangali izinto mayifika yazi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba izinto uyangivezela ezinye zazo zingakafiki mina ke ngithi nje ngilefakazi ngibani bese siyezwa inkosi bazalwane ngathi mangangela uJesu isimo sami sasuka from better to worse uyamazi umuntu mangayo ulahlekelwe imali ukuthi isimo abakusoka usiba njani kuba khona lokucaswa manje ucaswa wakho kube directed ukuthi uJesu namhlanje sathane uzolika bazalwane usaphina ngiyakusho lokho angeke kwenzeke uhambe noNkulunkulu ebandleni lakho ekhaya lakho emphakathini nasemsebenzini bangambuzi uNkulunkulu wabanye ngiyongaphetha uJehova sebawuthi ngoba uJehova uyakwembatha abantu bokubo kube yibabaleka ubufakazi ungakasho umuntu bathi uyakholwa lo asikho nesidingo esisathi khuluma ke manje ukuthi uJehova uyazenzela into yakhe ngomuntu wakhe bazalwane ngibonge kakhulu nani inkonzo yange 3 iphele ukuthi ndiye konke nikwenzayo niyosenatha nomcimbi okhona le may the good Lord richly bless you. Amen. Bazalwane uJehova sesemuhle akusithi the very same person lo bekinguye before i3 sesemuye namanje uJesu uyabusa ngibonge kakhulu babomlangeni ngendlela ongayo vele bongathi ayakwenzeke naye uyiphuphuza izinto zenzeka bazalwane nami akwenzeke izinto ekade nina understand ngifaka application yokuqala imangifaka athi lo baba uphetha iletha ke enye you fill in the wrong form ngifaka the second one akuzoba khona indaba ye-transaction i-form nowhere to be found manje ngiyazi ke vele ezami izinto zihamba noJehova phakathi lapho sokubeka umnyama kabe sinyangenelela izinto zenzeke ngendlela e-extra ordinary bindle bazalwane mawuhamba noJehova uJehova uyandlulisa ku-ordinary akubeke ku-extra ordinary ukuthi nawe mawukhomba ukuthi Jehova kahle kahle ukube wena bongekho nami lokuzeke ngibone uJehova phakathi bona kule manje ngibonga umphakathi wami nawonke amakhaya wenzile ukuze izinto
senzeke ukuthi nami nibe-recognize as one of the pastors. Asingibeni lapho njengabantu bese ngiqala la. Mafunda kahle iBhayibheli lithi yinye inkosi munye nomlamuli munye nomoya. Masihamba ngezwi lenkosi sonke siba yinto eyodwa. Above that is the personal preference. Yinye inkosi munye nomlamuli munye nomoya. Ngale baloko babona abantu bashayana sokhona a personal preference. Abahamba noNkulunkulu kuba khona ukuthula. Njengoba nikhona la ebandleni. Mawuyibuka nje ufana nabanye nithi. That is a personal preference. Kodwa masifika enkosini we are one. Once waba khona umshikashika kusho sokhona nokuhamba ngendlela yakhe. Bazana ke niyeke indlela zabantu. Upholi makayibeka kahle le ndaba. Uthi izwi lesiphambano lingamandla wabasizwa. Uthi lezo zisemsebenzele umuntu into lamkelayo. Bazalwane engibule futhi nala bese siyezwini. Ngake ngakusho ukuthi uphinda futhi. Lapho sikhamba khona emakhaya egcekeni. Kukhona kuhlazanyana ngithi. Khona kugreen sometimes neyihlahla ngithi. Ngake ngakusho ukuthi mawusibheka isihlahla samapentshisi lapha emhlabathini one soil khona green grass bese kukhona isihlahla. Isihlahla sithatha lokho okuzasenza sibe isihlahla samapentshisi ne-green grass khona lapha emhlabathini ithathe okuzayenza ibe i-green grass. Mosibuka isihlahla ngokuhamba kwesikhathi kuyenzeka isikhathi kube khona intanga iwele eduze kwaso kuvele esinye esincane nalesi esincane masivela asithi dipendanga kusesidala naso siyela sona enhlabathini sithathe lokho okuzosenza sibe isihlahla samapentshisi. Sengathi bazalwane uNkulunkulu anganisiza ukuthi umuntu ngayedwana azazi ukuthi yena ungubani embusweni wezulu. Ngilo muntu onokuyenza kancane bazalwane i-research ukuze izinto ngazi ukuthi ezisenjini ukuthi abantu bacabanga kanjani. Abantu abangaphandle abafuna ukuzinkunzi kwi-inthanethi abantu ngoba makafika enkunzini iboneka nje into ofana naye abese bathi niyowenzani ngoba vele siyafana. Bazalwane yabona bonke abantu bathanda into ehlukile. Mathiwa nayo isamini nabe ihamba phambili abantu bayakuye ngoba inomehluko. Kusho ukuthi nathi masifuna abantu beze fanele siveze uNkulunkulu onomehluko. Nanoma ngabe bamphika bathi mababheka wena bathi uma ngabe uNkulunkulu wakhe enje uNkulunkulu okulandela. Bazalwane mawufunda kahle iBhayibheli iBhayibheli ikhuluma nje ngabantu abaveze uNkulunkulu. Abantu bamazi uNkulunkulu yabo. That is the sole purpose. uNkulunkulu ofike embusweni ufuna kube khona abantu abazi mazi ngawe. Manje bazalwane mabafika labangaphandle abangaphakathi bese bayasola kujani uthi uyakholwa nje lo. Ngena lapho iBhayibheli lathi should not judge one another. Kodwa iqiniso lona sizalikhuluma uqhaqalo wenza kanje umbuso wezulu angeke ukubona ngoba kusho thina kusho izwi lelo liphethe. Bazalwane ke sine izwi lenkosi
incwadi yokuqala yeBhayibheli, the first book of the Bible. Ngizakusho nesizulu nje besindisi nasengathi wayizulu kakhulu ukuthi nalabo abafunde isilungu bangasaleli emuva. Sahluko sesithathu chapter 3 verse 21. Genesis chapter 3 verse 21. Ngicela siphethe yona abesiyasifundela ngesizulu nangesingisi ukuze sihlanganise bonke abantu. uJehova uNkulunkulu wabenzela uAdamu nomkakhe izibuko wabembathisa. And the Lord God made clothes out of animal skins for Adam and his wife, and he clothed them. Siyabonga singahlala phansi. Bazana lendaba esiyazi sonke le. Lithi uJehova wabenzela ngensayini ngisho lapha. Impahla zogqoka ngomdlalo base bayamba izimpahla ezivela kuJehova. Njengoba sibukile nathi sithekele thina. Kodwa lezi azenziwa ngezandla zomuntu. Ngoba lithi izwi lenkosi nilanga siya futhi endaweni engenziwanga ngezandla zomuntu. EkaJehova asinamuntu phakathi. Zithi Jehovah from the beginning, zithi Jehovah to the end. Izwi lenkosi bazali lizimele alidependanga kumuntu. Kodwa umuntu uyalamkela bese izwi liyamsebenza. Phinde bazali izwi lenkosi njengoba sikhona ngaphakathi izwi lenkosi alidependanga kumuntu. Wathi uJesu ngelilanga uma bathula laba namanje uthi noma sathula sonke sasakhuluma iqiniso uJehova masebenzisa anything ukuveza elakhe izwi. Manje bazalwane-ke engikucelayo ake ngikukhomba abantu bekhombe izwi. Nithi izwi lenkosi lithi ngoba umuntu ohamba ngezwi liyamsebenza izwi. Umuntu ohamba liyamsebenza izwi. Athi uDavide enhlizweni yami ngiyalonga izwi lakho Nkosi ukuze ngingoni kuwe. Athi uJoshua izwi lakho yazi ke umuntu na ngizindla ngalo imini nosuku. uDavide uthi uyalonda lezwi mase kuwe bese uyazindla ngalo imini nosuku ukuze mabathi abanawe eEbeneza banje uthi mina izwi lithi. Izwi lenkosi yilo elimkhululayo umuntu. Bazalwane lapho sifunde khona uma uthi imvuka kancane sonke sibuya from kuleya history ngithi a fallen state of mind ngithi. Ingakubali into sonke sonile njengoba sonile sidinga one mediator othatha isimo esonakele abisasilungisa asibuyisele kuNkulunkulu. Bazalwane bafunda lapha yana lithi iBhayibheli wathi mangamdala umuntu uNkulunkulu akubeka ndawana thile. Mangamdala uNkulunkulu umuntu wambeka ndawana thile. Bazalwane uNkulunkulu esimkhuza kayenzi mistake. Ngiqale ngapha la uNkulunkulu akudale wakubeka khona is not a mistake. Nangapha la uNkulunkulu akudale wakubeka khona is not a mistake. La uNkulunkulu akudale wakubeka khona is not a mistake. Nangapha uNkulunkulu akudale wakubeka khona is not a mistake.
It is a perfect place yokuthi wena nisebenzisane nobani noNkulunkulu. Lapho uNkulunkulu akubeke khona is a perfect place. Wena uyibona yini nje? Ngoba uhamba ngokwamehlo enyama. Yena uhamba ngokwamehlo kamoya. Uyazi le ndawo okuyo wena idinga wena ukuze ilunge. Khona ezinye indawo zidinga wena ukuthi uyithinta bese zishintsha isimo ngoba sekufike wena. Phinde bazalwane. Khona indawo eyidinga ukuthi kufike wena ukuthi uyithinta bese siyashintsha isimo. Khona lesile zokukhala kumama kakhulu ukuthi kade bamiyekile nje ngafika mina ngamthintita. Uveze ukuthi kufike mina ngathi ukuthinta sashintsha isimo. Lesimo besiyiso phambili ngenxa ukuthi okhona mina sasiyafika. Lapho Jesu akubeke khona is not a mistake. Khona ezinye izimo zidinga wena nje ukuze zilunge. So ungathoshela lo ufike ukuthi kahle umuntu olenjengenalo kwafika mina. Kwaba khona izinto. So ungatshela yena hayi abanye ngithi. Bazalwane uyambeka uNkulunkulu lo uAdam. Ngoba nathi makasibeka uJehova ndawana thile. Sithi mayibheka masibheka lezaba kiyesha uAdam. Ngicela irespect indawo uJehova abheke. Uthi Jehova ngiyacela ngenze kahle endaweni ongibeke yona. Jehova ngicela ngenze kahle endaweni ongibeke yona. Why? Lokho kuzokusiza ekutheni uyihloniphe indawo okuyo. Ezothi wena uyithinta bese yalunga. Makafika uSathane la ufika kuAdam. uJehova umbekile endaweni uthi makamtshela ukuthi wena Adam ukuthi usebenzele ngani nje setshenziswa nguwe Adam ukuze ibe sesimweni esiyilonde uyisebenze ukuthi ngamanye amagama azela kuzophumula sizosebenza. Yabona abafundi ozamahala ushakazana uzowakha uzofuna izinto zamahala makayishadwe uya ngokubona izinto ezikhona. Yazi ngachaza umunye wesifazane bayabuza bathi ufuna ukushada nomuntu ongenalutho. Ilinda ufuna ukuthi mangifika lapho sibe nezinto mina naye. Lapho uJehova beke khona noma ungabona unganalutho. Hlala naye ngoba uJehova uthembe wena lapho. Kuthi wena ukuthinta ngezandla zakho kube khona izinto ezikhona. Manje uAdam yazi bazalwane makafika uSathane lapha ensimini sinayo yonke into. Umtshela ngeke engekho kuphi ensimini. Nawo mangabe efika umakhelwane athi ngibona ngathi lapho sofa laba ukube ngathi ushaye ngomnyama ngathi kuzoba kuhle. Umakhelwane nyakuzwa omnyama uzofanela umuzi wakho. La ikwami ufanele ngabona ngathi umama kahle makhelwane kodwa manje makafika uSathane uthi umthinta kancane umthinta kuje makhelwane Adam. Uyabona ngathi khona into engekho uJehova ngeze bazana yabona uNkulunkulu akalenzi mistake. Masona umuntu ongalenzi mistake. We are saving a perfect. Ile yasha Adam wabona uNkulunkulu imperfect. Wabona uNkulunkulu akenzi kahle. Wasuswa izinto zangaphandle. Bazana kethi into zangaphandle. Ubheke lezi zasekhaya ezulu. Mama yena zangaphandle angeke ushayeke njengoAdam. Makafika ke la uthi ithi nyoka Adam. Bayikho into engekho la ngakho Adam.
uJehova ayikho nje ngoba akayidingi. Bazalwane, ayikho ensimini ngoba vele uAdam angeke ayidingi. Mayingaba khona izolimaza uAdam. Ngathi mama wabona akakho ingeke imoto lekamakhelwane. uJehova uyabona, is not yet time. Mawungaba nayo manje wena uhambile emhlabeni kanti indaba zakho. Manje uthi yima kancane lungisa. Manje wena ubheka umakhelwane. Kanti uJehova uthanda wena uthi ayinabi khona for you kulungisa. Bazalwane mangafuna ifika inyoka ikhompyutha engekho njengoba nako into ezashayela usathanza computer ezingekho. Ubambelele kwene ezingekho bese ulahla uJehova. Ngento ezingekho uyeke zonke lezi ezinye ekhona. Ngumla mina ngasiyothetha icala nje engathi kuthiwa nje ubaba kenzi kahle. Nama ngathi lo baba ukhulu wayemdala lapho uvele yabuza makoti uyalamba. Cha. Ukhona ukudla efrijini. Cha. Ukhona ugesi. Uthi lo baba awukhohlwe iloko ngekho. Bese ubheka kuloko okhona ukuze kanimali wena. Manje nawe namhlanje uyeke into ezingekho. Ubheke lezi zikhona. Ukuze ungalimali. Ngithe bazalwane ezingekho it is because uyabona ukuthi asikho right for wena. Yazi inkukuza ubaba wami ezinye izinto mangibuza bekathi kimi for now usesemncane ungaqonda lento ngibuza yona ngizathi iminyaka beyithi bese ngiyakutshela nawe lemo uthi kuJehova will be there to you. Lezo ungazazi sesemncane your mind is not awulinde kancane bese uyakhula kuphila kuthi manje lapha esikhona bazalwane basuka ke uAdam ubheka izinto ezingekho zamkhipha ebukhoneni benkosi. Ngavuma izinto ezingekho zikhiphe ebukhoneni bukaJehova. Bazalwane thina sisebukhoneni benkosi. Njengoba ngishiya uNkulunkulu kwengala thina mama kubekela iEbeneza hlala khona la. Mama bekela hlala khona la. Uphuma kwakho la uzolimala ngapha. Ngokumusa wakho kula njengoba beke khona. Amen. Mama usuka lapha beke khona hamba wedwa ngekho yena. uJehova akabekela umusa wakhe wena naye ula. Mawungena la ngena with the intention you are going to perfect your faith. Awuzanga ebantwini ukuthi ubani wenzani awuzelanga yena uzele izwi. Yafaza ngajabule every time uzenkosi ungathi umbonile ubani ulizwile kodwa izwi. Base lithi iBhayibheli lana mayifike ngiyamshaya kaDavide yabona uhlala wena into shoda ngakuhlakanipha kuyokwenza ufane kanti uAdam nje uvele mina. uNkulunkulu mangidala wathi masenze umuntu afane nathi asifuze ezise njengathi. Bazalwane to prove a point lithi iBhayibheli uAdam wayibiza zonke izilwane ngamagama ngithi ibhuku lethu basisaba kangaka. It is because uAdam bekafana noNkulunkulu.
Manje la uSathane is trying to bring something that is going to destroy him. Nge-pretext ukuthi it is going to help you. Njengoba ngisasho awucabange lapho uSathane makafika kuyo. Athi hey, ngidla ngaphandle khona sithi uNkulunkulu uyabhekela, uNkulunkulu akabhekeli, uyazibhekela. Lithi iBhayibheli akalali ubusuku nemini. Singalise la wena makathi uNkulunkulu uyabhekelwa uthi owakho uyabhekela. Ewami akalali imini nobusuku. Number 2, he is everywhere. Mangihamba nje mawuhleli naye akunyatheli wena mawuthi Jesus mawuthi awubuyi ngeke nawazi mawuhleli kuye akusasuhambelayo uma uhleli akusasi nguwe ozihambelayo so khona into ekuhambelayo elithi iBhayibheli akayivuma unyawo lwethu. Manje bazali masibheka the fallen state of mind. Ithi number 1, suka endaweni uNkulunkulu akubeke kuyo. Number 1. Number 2, a fallen state of mind, so suka endaweni uNkulunkulu akubeke kuyo. Ithi sebenzisa izikhwepha zakho ukuze wena uphumelele. Uyasuka endaweni number 1. Number 2, sebenzisa izikhwepha zakho. Mina ngiyazi into engingazange asebenzise izikhwepha zakho. Ngithole purely by grace of God. Ngizadamani ngithi izikhwepha zakho uprove point ukuze understand uNkulunkulu esihamba naye. Kumle nami sakhuluma singafuna umsebenzi ngafuna ngathatha because umsebenzi idolo. Awukhamile. Ngathi manje Jehova ngigcine ngikuwe. Thanda zami soshintshila ngisawufuna ukuthi Jehova njengoba umsebenzi ngakho ngigcine ngikuwe. Umsebenzi ngawubizanga ngoba uyazizela. Ngase ngiyabona ukuthi izinto kahle kahle ayimhlangano ofana namangazi. Ngase ngiyabona ukuthi mina ukuze izinto zami zenzeke ukuthi nje ngihlale kuye. Bese izinto engiyifunayo uJehova uyangibhasela nje ngazo. Bazalwane lithi iBhayibheli lapho sifunde khona. Right sekakwileke uAdam. Yazi uJehova muhla akabiyekeleli umuntu wakhe. Lithi iBhayibheli uJehova wafika endaweni lapha ambeke khona uAdam. Lapho iconnection izinto zenzeka khona. Angeke ndama ithatha inkosi ezathatha imbeke ekhaya. Mayifuna unkosikazi wakhe izomfuna kuphi? Ekhaya. Nala namakafika uJehova lapha ambeke khona uAdam. Umthola ke hayi ukuthi akazi uyazi. Kodwa ukwazi ukuthi indaba yami nawe Adam yile. Njengoba azi ukuthi indaba yakho naye yiphi angeke ifike wena uJehova uyayigeza. Makafika umthola ke uAdam uyasuka endaweni yambeke kuyo with the intention ukuthi ulandaba manje uAdam. Makafika nje uyambuza Adam ukuze Adam ayisholo yethu kuphi. Bazalwane namanje uNkulunkulu ufuna uyisholo wena ukuthi wena kuphi ukuze kube khona iyekhina yenzayo. Wathi ngisho Adam ukuthi hayi Nkosi sengingapha manje wasibala isitori sakhe. uJehova wabamba ukuthi uAdam ushilo ukuthi ukuphi. WasuJehova kwakhona yenza lithi wamembathisa. Singathi namhlanje singaphuma simbethe ingubo eyenziwe uJehova. Hayi lena mangayeba nje abothusi. Kodwa le qhamuka kuJehova
nale ya-Adam angaze ngezwa kuthiwa ukholo yebile ngoba ayenziwana umuntu. Bazalwane, imessage ngithi namhlanje futhi muvumele uJehova abembathise ukuze amandla akhe asebenze kuwe. Bazalwane, masifunda amaHubo 93 uverse 1 sithathe nje portion kabi after ikhoma nje lithi uJehova semkhonzayo wembethe amandla. Ile nto khona igama lo ngizaleka nje njengengubo. Kusho ngamanye amagama ke bazalwane, kukhona amandla akhona. Themna bayika abantu abethi uthatheza sekhona amandla akhona, hayi emntwini abuJehova wembethe amandla njengengubo. Bazalwane, namhlanje uJehova is after us. Ufuna abantu azobambathisa amandla. Lapho ifunde khona lithi uAdam had to tell God ukuthi ukuphi. Umnikeza le reason why ngidana kuNkulunkulu. Ekugcineni mase bayipheka i-conversation kukhona uJehova into amshaya ngayo. Ake ngimbathise Adam. Why ambathisa? Yingoba uyayisho iposition akuyo number 2 uyasho ukuthi why yila Jehova. Ngicela nawe namhlanje ungaphumi la ungakamtsheli ukuthi Jehova ngila. This is the reason engenze ngibe la. Ngathi uAdam understand ukuthi yebo uSathane uthe kumphisa. Kodwa manje le ndoda engibekile la seyikhona. Bazalwane, uNkulunkulu lo okudalile sekakhona. Ngithe mangena ngomnyango ngezwe amandla kukhona bakhe. Bazalwane, uJehova sekakhona. Ufuna nje abantu azobambathisa. Esifunde bazalwane ithi lenkosi. Lithi iBhayibheli mawulifunda. uJesu wahamba nabafundi for 3 years. Kodwa azange bam-understand, azange baba kule level leyo kufanele abe kuyo. Makasazohamba uJesu uthi kubo, ngifuna ukubhathisa amandla. Makaqeda uyahamba uJesu, uyashona, uyabethela. Makavuka uJesu, ngamanye amagama ufe nokuhluleka kwabo. Makavuka uphethe amandla abo. Makahlangana nabo ngendlela uthi sekhona amandla engikhulume ngawo ke. Hlalani eJerusalem. Hlalani la. Yayibona iposition. Bazalwane, iposition is crucial ekuhambeni kwakho noNkulunkulu. Uthi first position ethi mina seyidini nilahlekelwe. Kodwa manje la eJerusalem ngifuna ukunibhathisa. Uthi kubo hlalani la eJerusalem. Ama-scholars ba-estimate nje bathi uJesu from ekuvukeni kwakhe ukuya embathisweni kwabafundi kwathatha 50 days. Mawuyi-check-a le period kwa-appear sengathi uJesu kuthe esihlale la angenami uyafika ile 3 days makaqeda wahlala few days, probably ba-estimate la ku-40 days wasuyahamba. Kodwa akwenzeki bahleli kuphi eJerusalem. Engithanda ukuveza namhlanje, wait endaweni athi uJehova hlala la until something happens. Uzakha 1 verse 4 uJesu abathi uhlala la
yilapho mina nje sengizonibathisa khona. Angithi aboPeter nabosifana nokusaba phakathi. Into engichazayo lithi iBhayibheli aboPeter wathi uyahamba nenhlanzi kwakhona nami ngisali. Kodwa into abangazange bayikhohlwe ukuthi ikhona indawo fanele sihlale kuyo ukuze simbathiswe. Bazalwane nathi khona lapho sifanele sihlale khona. Angeke amandla singekho endaweni. uJehova needs a position ukuthi makehla akuthole endaweni indawo is-crucial ukuze uJehova akubathise. Bazalwane akwenzeki isoja ayikhona South African National Defence Force angithi yini lapho abasebenzise zabo ikhaya bagqoke izinto zombutho ikhala bayiphetha kusizo ezabo they stay with it to finish ukuthi lo muntu umbethe nathi ngomdlalo masendaweni the Lord will see it to finish ukuthi thina simbethe. Bazalwane ungavumi kube khona usathana akukhumule ingubo. Don't allow the devil to strip you your clothes. Bazalwane uNkulunkulu ufuna sinde kuposition. Lithi iBhayibheli mawufunda 1 John 3:3. Lithi abanalo themba bahlanza bayazihlambulula ngoba naye yinde bayahlambulula ingubo yasezulwini. Bazalwane uNkulunkulu ufuna ukusimbathisa abanalo themba bayazihlambulula. Masifunda bazalwane Revelation 22:14 ikhuluma ngengubo ukuthi naye kanjani iyageza. Makakhuluma umoya kaNkulunkulu athi geza. Awufani ngane encane kithi ukuthi mama azothi la kami akalali umuntu akagezanga la isedinga wena kanti makakhuluma umoya kaNkulunkulu athi awugeze phela. Akakhulumi nomakhira lokukhuluma nawe ukuthi awuyithintitha kancane ngoba uJesu makabuya uyobuya afune abantu abambethe ingubo. Bazalwane mawufunda ke ma-Acts 2:4 ithi abapostoli ngoba balalela izwi base bayalinda base bayaqala bayambathiswa amandla. Umehluko wabonakala sebambethe. Lithi iBhayibheli uPeter ngakambathi wasaba abantu kodwa wathi makasekambethe wasuka ukwesaba ngoba sekambethe ingubo yasezulwini. Nawe masombethe mangabe kuthi Jehova ngembathise namhlanje ngikhona le ngoma ethi ngembathe phela masombethe yena kuthi nawe sombethe amandla ngoba yena ungamandla aguqula isimo sakho. Abantu bayibuza usaphila la emhlabeni kodwa lo yini usaphila khona kodwa wembethe amandla. Bazalwane cela masiphuma la ngithi mawuhlangana into ongabethanga la Christ na umlandeli ngoba lo muntu akaphilanga kuphi kahle. Cela nawe namhlanje umuntu ongambethanga spiritual namlandeli ngoba that person is spiritually akaphilanga kahle njengoba naturally samlandeli umuntu ongambethe sibona umuntu ongaphilanga kahle spiritually asiboni umuntu ongaphilanga kahle bese sihamba nabantu abambele. Lalela ke bese nyabala lithi iBhayibheli
mawufunda kule ndaba le yasemshadweni seyazi bazalwane ngakithi lithi inkosi yaphuma yathi eyabizwa bonke abantu bangeza abantu ngidla kufanele beze kwase kuba khona babiza wonke umuntu mangabuze uJohn 14 verse 11 and 12 lithi iBhayibheli uverse 11 mafika lapha yana inkosi izohlola ukuthi bambethe bonke abantu yabona oyedwa ungembethe mayifike uverse 12 ithi wembethe kanjani ungene kanjani ngoba wena awembethe uyibazalana iyona nje uNkulunkulu ayifunayo ifuna abantu abenze njani namhlanje sizokhuleka ukuthi Jehova simbathise ngoba masimbethe wena mawuya uzofuna abantu yebo selinyavuma nembethe impahla zasemhlabeni kodwa namhlanje sizocela uNkulunkulu ukuthi Jehova sifuna umbathisa nguwe izibahla sasezulwini bazalane umuntu ombethe amazulu number 1 umbona ukuthi akhulume iqiniso athi izwi lenkosi alikhulumi uyandlule esontweni andlule ebantwini athi izwi lenkosi lithi so ungaqhubeka wena kodwa mina ngibambe izwi lenkosi umuntu ombethe vele kuye usetshenzwa yizwi nyamazi bazalane umuntu ofake nomuntu ogijimisa isisu akavimbeki mawungahlangana naye eminyango sobonakele uzayibona ukuthi uphuma kanjani ake ngiphinde nomuntu ombathiswa uNkulunkulu wena mawuma phambi kwakhe uzayibona ngoba sasinguye akasagijimi nge-engine yakhe sekagijima nge-engine yasezulu bazalwane uNkulunkulu ufuna abantu azobambathisa amandla ngenze ngizokugcina bese siyabalance uma ngabe khona electricity la siyazi ngathi yawumahlonephi mangaba kanayo ugesi ucela extension makhe extend electricity to me so that nami anginawo ugesi kodwa nawe zoba nawo bazalwane uNkulunkulu namhlanje ufuna sibe i-extension ukuthi because we are having the power let us extend it to other people bazalwane sesizokhuleka sibele ukukhuluma nabantu khuleka nabantu abathi Jehova ngembathise Ite sengibethe bese nami ngiba i-extension yamazulu